Kodwa bafethu yazi linochuku. Hawu, umthandi kunuyipostele nje ukuthi baphinde badliwa ngo-voicemail, oceko, uchatho nentibane. Nina manje le ukuthi entweni zeqiniso ngiyohlezi ngo-number 1 ingenaphi leya post leyana manje. Hayi bafethu kahlina yini. Umbuzo engaka ukuthi akaphawule manje. Awusiphawulele nge-top 6 ihamba kanjani entweni zeqiniso ngiyohlezi ngo-nombolo 1. Ngabe kusenjalo hayi bafethu hayi. Commentani ngepost le ebhaliwe lapha yana ukuthi baphinde badliwa ngo-voicemail. Khuphuka nezakho lo muntu loyo angeke ephinde ekhulume ngaye, enganyula futhi yonke engiyibhekile le uzonyula nje ethi awusebanjwe ngophondo ngoba phela isona senkwa sakhe semihla ngemihla uphondo.